Sengikhona. Sengikhona ngempela. Uyabuya uGashela. Ngifuna abuye. uGashela kabuye. Labo babalekela imvula abaphi? Abaphi labo babalekela imvula? Abaphi labo babalekela imvula? Bancibikela yini? Nakho kuzintatheli. Nazi lezinto zithe umcimbi awusekho. Yini lena? Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Akhale. Ganza wethu ngaphandle kokubambezela ngenxa yesimo esibhekane nazo ngizonibeka esithombeni. Kunamaphoyisa ayiva elithengiwe. Julius Malema is the most corrupt person in the world. Phansi ngamalema phansi. Phansi nge-EFF phansi. Phansi ngamaphara phansi. Njengoba ngimi lapha nje njengomongameli wamabhinca ngithi kini ngiyanixwayisa njengesizwe sakithi kwaZulu Natal asizuphazamisa umuntu emabhida ukuthi ahamba ayokhuluma nezihlalo izihlalo zodwa. Hey, mina ngumshayi wenja ize ikhithiza amafinyila. Umshayi wenja ize ikhithiza amafinyila. uJulius Malema wadelela ubabamkhulu bethu. uJulius Malema wadelela umntwana waphinda ngene. Wadelela umsholozi. Wadelela ubuholi bakwaZulu Natal. Ayikho into esingayinikeza izo sinikeze iphara. Akusoze kwenzeka lokho. Kodwa manifuna ninokwenza lokho kwenzeni at your own risk. I'm telling you. Njengomongameli wamabhinca mina ngineqiniso. Njengoba lina nje siphazamiswa amaphoyisa athengiwe afaka imali ebasendeni. Okeneli umajola ophethe la esiyoswati la kusomsewu phansi ngomajola phansi ngomgodoya iphethe lo majola phansi. Iyona ke isha ekuyiyona ehole ku-EFF ukuthi iphazamise umcimbi wamabhinca. Kodwa angikwazi ungakusho lokho ukuthi namaphoyisa ayatrain kodwa futhi ayakhula ngithi ubaba uMasimula umphathi wamaphoyisa kuzolonke jikelele ukwazile ukuthi le bathizeni eze ukuthi ayikonakele la njengoba kune focus ekhona Moses Mabhida. Wathi cha akwenzeke ilungelo lomuntu alingaphazamiswe ilungelo lomunye umuntu. Ngoba ungizwe angaxabana namalema kodwa umphakathi mawube safe. Bazamile ukungiphazamisa khona abantu abangekho la ngenxa yokuphazamiswa yibo. Kodwa nganza kwethu nina nikhona lapha ngokungihlonipha njengomongameli wenu ngeke nginiphoxe. Ngiyangithanda amabhinca nezwa. Ashale ihlombe elikhulu uGashela. Untencane usekhona. Umthandeni usekhona. Njengamanje ukhona uSminofu. Ngisosha ngiyofela empini. Ngisosha ngiyofela phi. Ziyakhala manje. Moses Mabhida beka address wise ihlalo.
namaphara phansi ngamaphara phansi phansi ngamgodoyi phansi. Siyabonga kakhulu. Mina nginendaba niyangazi bafethu hey shembe hey hey lalelani hawu oh. One, two. Nganza kwethu ngicela nibongele insizwa ephela nokukhubazekeni unyawo oluncane olungango nengane kodwa indala umthakashana sondela kwethu. Umthakashana usuke emandeni wathi uyofa la kufa khona umongameli. Ngithi mina ngiyisosha ngiyofela empini. Uyofa kanjani bikini unomlezo ongaka? Wathi umthekhubazi kodwa mafana bakithi ngicela nishale ikhanda kwensizwa kodwa ngasingabambezeli ngoba isikhathi asekho nezulu liyana. Ngicela ke ukuthi bakwethu ngicela ke nishaye ihlombe nishale insizwa umthakashana. Ngiyabonga kakhulu kodwa into obona umlezo wakho ukuthi lo ngapha uka 13 years, lo ngapha uka 30 years, u13 and 30. Amaribhini ke lawa uhlanya ngeke ungahlanya nomlezo ngayo. Ziyakhala manje. Futhi kwansizwa kuyanqokolwa futhi kuyakhuliswana ngithi. Don't take things to heart. Ungathatha into uyibeke enhlizweni uthathe amacala abazali bakho uhamba ududulela kaNgizwe fusa. Zakhala manje. Ngicela umthandeni umfoka amanqele igqokamelisha insizwa lapha umfowethu uSminofu untencane basondele bakwazi ukujabulisa abantu baseNingizimu Afrika. Igama nginishiya nalo ngithi ngicela sami siyokhuluma emakhaya ukuthi njengamabhinca foundation iliphi iqembu esizoliboleka amavoti ngo-2024. Engushoyo ke njengamanje ukuthi siyobonisana nani kuma social media siphinde sihlangane ngo-April. Kodwa njengamanje uMalema simehlule sethenga amaphoyisa. Umalema isha.